Awa ngena kanjalo long division isibalo somlumbi untomba zemdabukulanga zamqoma ngoba zimthanda umthunzi ophumula intombi noma wengane kuphumula kwesami isifuba yimi wethi crush wanyoko bephelele bafana angumgodo kulahla umuntu wamlahla uma wengane yakho ngamcosha ngamthintisa ngamenza utho wabe siyamfuna futhi wena abafowethu singena kanje bafowethu sizobhonga emswanini sisemanzini ngokudlula kwababa ebesimthanda ngendlela eyisimanga kusiphuzo sabantwana bambili sizosho njalo emndenini sithi mndeni wakambili mndeni wakacele duduzekani ePort Shepstone duduzekani iningizimu Afrika yonke isemanzini ngalesi sikhathi kudlula kwababa kube shock noma kusithuse kakhulu siyiningizimu Afrika ngoba ithalente lakhe siyalazi alingabazeki sikubonile lokho awuziyohamba insizwa ziyosala izibongo ziyosala zibadalula emanxiweni imisebenzi yakhe iyohlala esenhlizweni nasengqondweni zethu ubaba uSiphuzo sekushiwo ke emndeni wathi usuku lokumfihla lilobe likusasa ngomgqibelo abanye bathi isabatha endaweni yakwaDweshula seningangena emapagini akaSiphuzo SA nithola ama details kodwa sikhumbule ukuthi singaphansi kwa level 3 we lockdown shuthi catering yabantu abangaphezulu kwa50 ayikavumeleki kodwa nje ningangena emapagini nibone ukuthi ningenze njani ukuze nifinyelele noma nidlulisa amazwi enokugcina nalokho enidlulisayo emapagini akababa uSiphuzo sizosho njalo nje sithi mndeni duduzekani ngalesi sikhathi sinani aninodwa uNkulunkulu anibhandishe ngegazi nange nembhandishi asemazulwini anokuthula anokuxola anokwamukela sithi nje uNkulunkulu makazalule isandla sakhe esingafinyeziwe meseniya lapheka kulesi sikhathi akulula neze bese siyacela sishaya ikhwelo kuhulumeni wakithi uhulumeni wabantu abansundu uhulumeni wabantu abamnyama ukuthi hayibo vukani emaqandeni Department of Arts and Culture vukani emaqandeni manje lento yokuthi abantu abanesiphiwo abanamakhono nize niyokheshezela 750 kuyaphezulu kade nihleleleni sonke lesi sikhathi hayi vukani bafowethu amaciko akithi ama-assist akithi angafi ngalolu hlobo angafi bafowethu efiso injabulo ukuthi athole impumelelo semadala ikhehla livane lijabule kakhulu ukuze konakala meninyekeleni sonke lesi sikhathi hayi siyacela bafowethu siyacela Department of Arts and Culture phakamani manje vukani emaqandeni manje nikusupport amaciko akithi engafi elambile amaciko akithi engabulawa indlala amaciko akithi siyacela baba unathi umthetho hayi khona Nyambozi vukani manje vukani emaqandeni sisasho njalo ke bafowethu sizothi nje dudu emndenini alwehlanga lungehli siyathemba ukuthi uyothi mehlangana nomama OG65 bayocibula ethi membuzo ethi hobani laba bantu uyosho ethi hayi mina nguSiphuzo uMr Gwava Jones Maria iphuziso Joseph awukho friji suka bafowethu siyabonga bafowethu siyacela bafowethu siyalithoba siyazendlala phambili kobusobeni sicela ni subscribe ku YouTube channel yethu uNkulunkulu anibusise kakhulu igama lami nguSkhulu Khoma thank you